Ngokukaluka isahluko se-18 soqala ukufunda evesini lokuqala. Wabalandisa umfanekiso wokuthi bamele ukukhuleka njalo bangadangali. Wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu enganaki muntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye ethi, "Ngizwele esitheni sami." Kwaba yisikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, "Nakuba ngingamesabi uNkulunkulu, nginganaki muntu, nokho-ke ngokuba lo mfelokazi engikhathaza njalo, ngiyakumzwela, funa angizuke ngokufika njalonjalo." Yayisithi inkosi, "Yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayikubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuyo imini nobusuku, ababekezelele na? Ngithi kini uza kubezwa masinyane. Nokho nxa ifika indodana yomuntu, imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na?" Wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile, bedelela abanye, ebalandisa lo mfanekiso ngokuthi abantu ababili benyukela ethempelini beya kukhuleka, omunye engumFarisi omunye engumthelisi. UmFarisi wema wazikhulekela ngokuthi, "Nkulunkulu, ngiyakubonga ngokuba ngingenjengabanye abantu, izigcwelegcwele, abangalungile, iziphingi, njengalo mthelisi. Ngizila ukudla kabili ngeviki, nginikele okweshumi kukho konke enginakho." Kepha umthelisi emi kude wayengafuni nakuphakamisela amehlo akhe ngasezulwini, kodwa washaya isifuba sakhe ethi, "Nkulunkulu, ngihawukele mina soni. Ngithi kini, lo wehla endlini yakhe elungisisiwe kunomunye, ngokuba yilo nalowo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, kodwa ozithobayo uza kuphakanyiswa." Baletha kuye nabantwana ukuba abaphathe, kepha abafundi bekubona babakhuza. Kodwa uJesu wababizela kuye wathi, "Vumelani abantwana beze kimi, ningabenqabeli, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabo njalo. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo." Umbusi othile wayesembuza ethi, "Mfundisi omuhle, ngiyakukwenzelani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na?" Kepha uJesu wathi kuye, "Ungibizelani ngokuthi ngimuhle? Akakho omuhle, munye kuphela, uNkulunkulu. Uyayazi imiyalelo wokuthi, ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafakazi amanga, yazisa uyihlo nonyoko." Kepha wathi, "Konke lokho ngikugcinile kwasebusheni bami." UJesu ekuzwe lokho wathi kuye, "Usasilalelwe into enye, thengisa ngakho konke onakho, wabele abampofu, khona uzakuba negugu ezulwini, uze ungilandele." Kuthe ekuzwa lokho wadabuka impela, ngokuba wayenothile kakhulu. UJesu embona wathi, "Kulukhuni kangakanani kwabanomnotho ukungena embusweni kaNkulunkulu. Kulula ukuba ikameli lingene ngentunja yosungulu kunokuba onothile angene embusweni kaNkulunkulu." Abezwayo basebethi, "Pho kungasindiswa bani na?" Kepha wathi, "Okungenzeki kubantu kungenzeki kuNkulunkulu." Wayesethi uPetro, "Bheka, thina sishiye okwethu sakulandela."
Wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini akukho umuntu oshiya indlu noma umkakhe noma umfowabo noma abazali noma abatwana ngenxa yombuso kaNkulunkulu, ongayikukwamukeliswa okuphindiwe kaningi kulesi sikhathi nasenkathini ezayo ukuphila okuphakade. Wayesebasondeza kuye abayi12 wathi kubo, bhekani, sikhuphukela eJerusalema, konke okulotshwe ngabaprofethi ngendodana yomuntu kuyakugcwaliseka, ngokuba izakukhashelwa kwabezizwe, iqolodele, idunyazwe, ikhafulelwe ngamathe, bayishaye, bayibulale, kepha ngosuku lwesithathu izakuvuka. Kepha bona kabaqondanga lutho lwalokho. Lelozwi lalifihlakele kubo, abakuqondanga obekushiwo. Kwathi esesondela eJerikho, impumputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxila. Isizwa isixuku sidlula, yabuza ukuthi, kuyini lokhu? Base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Yayisimemeza ithi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule, kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona, ithi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wema-ke uJesu, wayala ukuba ilethwe kuye, isondele. Wayibuza ukuthi, ufuna ngikwenzeleni na? Yathi, Nkosi, ukuba ngibone. UJesu wathi kuyo, bona, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela imdumisa uNkulunkulu, nabantu bonke bekubona bamnika uNkulunkulu indumiso. NgokukaLuka isahluko se-19 soqala ukufunda evesini lokuqala. Wangena eJerikho, wadabula khona. Bheka, kwakukhona indoda, igama layo linguZakewu, ingumthelisi omkhulu icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani, yahluleka ngenxa yesixuku ngokuba yayimfushane. Yagijima phambili yakhwela emthombeni ukuba imbone, ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle ngokuba namuhla ngimele ukuhlala endlini yakho. Washesha wehla, wamamukela ngokuthokoza. Kuthe bekubona bakhonona bonke bathi, uye kungenisa kwandoda eyisoni. Kodwa uZakewu wasukuma wathi, Nkosi, bheka, Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Kuthi uma ngimaphucile umuntu into ngamacebo, ngiyibuyise iphindwe kane. UJesu wathi kuye, namuhla insindiso ifikile kulendlu, lokhu naye eyindodana ka-Abrahamu, ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Kuthe ukuba bakuzwe lokho, weleka walandisa umfanekiso ngokuba ebeseduze neJerusalema, nangokuba bebethi umbuso kaNkulunkulu uza kubonakala masinyane. Wathi-ke umuntu othile ohlanga olukhulu waya ezweni elikude eyozithathela umbuso, abuye. Wayesebiza izinceku zakhe ezi10, wazinika omina abayi10. Wathi kuzo, hwebani ngabo, ngize ngibuye. Kepha abantu bomuzi wakhe babemzonda, bathuma amanxusa emva kwakhe, bethi, asithandi ukuba lo abuse phezu kwethu. Kwathi esebuyile ekuthatheni umbuso, wathi azibizelwe kuye lezo zinceku, abezinike imali ukuba azi ukuba ileyo naleyo izuzeni ngokuhweba. Yavela-ke yokuqala yathi, Nkosi, umina wakho uzuze omina abayi10. Wathi kuye, kuhle-ke nceku enhle, lokhu ufunyanwe uthembekile kokuncinyane,
uzobusa phezu kwemizi eyishumi. Yafika nenye yathi, umina wakho Nkosi uzuzwe omina abayisihlanu. Wathi nakuleyo, nawe yiba phezu kwemizi eyisihlanu. Kwafika enye yathi, Nkosi, nangu umina wakho ebengimkhwezile esongwe endwangwini ngokuba bengikwesaba. Lokhu ungumuntu olukhuni, uthabatha ongakubekanga, uvuna ongakuhlwanyelanga. Wathi kuyo, ngizakwahlulela ngomlomo wakho wena nceku embi. Ubuwazi ukuba ngingumuntu olukhuni, ngithabatha engakubekanga, ngivuna engakuhlwanyelanga. Awufakanga ngani imali yami ebhange? Mina-ke ekufikeni kwami ngabe ngiyibizile kanye nenzalo na? Wayesethi kwababemi khona, maphuce umina, nimnike onawo mina abayishumi. Kepha bathi kuye, Nkosi, unawo mina abayishumi. Ngithi kini, yilo nalowo onakho uyakuphiwa, kepha ongenakho uyakuphucwa nalokho anakho. Kodwa lezo zitha zami ezazithanda ukuba ngibuse phezu kwazo, ziletheni lapha nizibulale phambi kwami. Eseshilo lokho, waqhubekela phambili, wakhuphukela eJerusalema. Kwathi esondela eBhethfage naseBhethaniya ngasentabeni ethiwa eyeminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe, ethi, hambani niye emzaneni obhekene nani, nothi ukuba ningene kuwo niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe, okungakaze kuhlale muntu kulo. Lithukululeni nililethe. Uma umuntu enibuza ethi, nilithukulelani na? Anothi inkosi iyalidinga. Ababethunyiwe bahamba-ke bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Kuthe besalithulula ithole, abaninilo bathi kubo, nilithukulelani ithole na? Bathi, inkosi iyalidinga. Base beliletha kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwethole, bamkhwelisa uJesu. Esahamba babendlala izingubo zabo endleleni. Esesondela ekwehleni kwentaba yeminqumo, isixuku sonke sabafundi saqala ukuthokoza nokumdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu ngemisebenzi yonke yamandla esiyibonileyo, sithi, ubusisiwe umbuso ozayo egameni leNkosi, ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu. Abanye babaFarisi besesixukwini bathi kuye, Mfundisi, bakhuze abafundi bakho. Waphendula wathi, ngithi kini, uma bethula laba, amatshe azakumemeza. Kwathi esondela ewubona umuzi, wawukhalela. Wathi, sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okokuthula, kepha kalokhu kufihlakele emehlweni akho, ngokuba uyakufikelwa izinsuku lapho izitha ziyakugaga ngodonga lwempi, zikuhaqe, zikuvimbezele nxazonke, zikuwise phansi wena nabantwana abakuwe, zingashiyi itshe phezu kwetshe phakathi kwakho, ngokuba ungasazanga isikhathi sokuhanjelwa kwakho. Wangena ethempelini waqala ukuxosha abathengisayo. Wathi kubo, kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakuba yindlu yokukhuleka, kepha nina niyenze umhume wabaphangi. Wayemfundisa ethempelini imihla ngemihla, kepha abaphristi abakhulu nababhali nezikhulu zabantu bafuna ukumbulala. Kodwa babengatholi ukuthi bangenzani, ngokuba abantu bonke babebambelela kuye bemuzwa.
NgokukaLuka isahluko sama-20 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi ngolunye lwezinsuku lezo esafundisa abantu ethempelini eshumayela ivangeli, abapristi abakhulu nababhali bekanye namalunga bamvukela. Bakhaluma bathi kuye, "Sitshele ukuba lokhu ukwenza ngagunya lini, ngokuba ngubani okunike leli gunya na?" Waphendula wathi kubo, "Nami ngizakunibuza izwi, nize ningitshele. Ukubhaphathizwa kwaJohane kwavela ezulwini noma kubantu na?" Badlindisana bodwa bathi, "Uma sithi ezulwini uzakuthi anikholwanga nguye ngani na? Kepha uma sithi kubantu, abantu bonke bazokusikhanda ngamatshe ngokuba bakholiwe ukuthi uJohane ungumprofethi." Base bephendula ukuthi abazi lapho bevela khona. UJesu wayesethi kubo, "Nami-ke anginikutshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini." Wayeseqala ukulandisa lo mfanekiso ethi kubantu, "Umuntu watshala isivini, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe isikhathi eside. Ngenkathi efaneleyo wayesethumela inceku kubalimi ukuthi bamnike izithelo zesivini, kepha abalimi bayishaya, bayamukisaze. Waphinda wathuma enye inceku, naleyo bayishaya, bayidumaza, bayimukisaze. Wayesephinda ethuma neyesithathu, nalena bayilimaza, bayiphonsa ngaphandle. Khona wathi umnini sivini, ngizakwenza njani na? Ngizakuthuma indodana yami ethandekayo, mhlawumbe lena bazakuyazisa." Kepha abalimi bayibona, bakhulumisana bathi, "Lo uyindlalifa, masiyibulale ukuba ifa libe ngelethu." Bayiphonsa ngaphandle kwesivini, bayibulala. Ngakho-ke umnini sivini uzakwenza njani kubona? Uzakuza ababhubhise labo balimi, isivini asinike abanye. Bekuzwa bathi qha, "Makungabe njalo." Kepha wababheka wathi, "Yini pho lokhu okulotshiwe ukuthi itshe abalinqabayo, abathi lona laba yinhloko yegumbi, yilo nalowo owayo phezu kwalelotshe uyakuphohlozwa, kepha lowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa." Ababhali nabaprofesi bafuna ukumbamba khona lapho, kepha besaba abantu, ngokuba bazi ukuthi ukhulumile lo mfanekiso ngabo. Bamqaphela, bathuma izinhloli ezizishaya abalungileyo ukuba bamhile ngezwi lakhe. Baze bamkhaphela emandleni nasegunyeni lombusi wezwe. Bambuza-ke bathi, "Mfundisi, siyazi ukuthi ukhuluma ufundisa ngokuqondileyo. Awukhethi buso bamuntu, kepha ufundisa indlela kaNkulunkulu ngokuqinisileyo. Sivunyelwe ukuthela kuKesari noma qha?" Kepha uqonda ubuqili babo wathi kubo, "Ngiboniseni idenariyo, unomfanekiso nombhalo kabani?" Bathi, "UkaKesari." Wayesethi kubo, "Ngakho-ke nikani uKesari okukaKesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu." Abaze baba namandla ukumhila ngezwi lakhe phambi kwabantu, bamangala ngokuphendula kwakhe, bathula. Kwase kufika kuye abathile babaSadusi, bathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Bambuza bathi, "Mfundisi, uMose wasilobela ukuthi uma kufa umfowabo womuntu womfazi, kepha engenamntwana, umfowabo makamthathe umkakhe, emvusele umfowabo inzalo." Kwakukhona izelemane eziyisikhombisa
owokuqala wathatha umfazi wafa engenamntwana, nowesibili nowesithathu wamthatha kanjalo abayisikhombisa bafa bengashiyanga bantwana. Ukugcina wafa nomfazi. Ngakho-ke ekuvukeni owesifazane uyakuba ngumfazi wamuphi kubo. Lokhu abayisikhombisa babenaye engumkabo na. UJesu wathi kubo, abantwana balenkathi bayakuganwa, bayendiswa, kepha labo abazakuthiwa bafanele ukufinyelela kuleyo nkathi nasekuvukeni kwabafileyo kabaganwa, kabendiswa, ngokuba bangebuye bafe banjengezingelosi, bangabantwana bakaNkulunkulu, bangabantwana bokuvuka, kepha ukuthi bayakuvuswa abafileyo noMose wakubonakalisa esihlahleni lapho eyibiza inkosi ngokuthi uNkulunkulu ka-Abrahama noNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe. uNkulunkulu kasiye owabafileyo kodwa owabaphilayo, ngokuba bonke baphila kuye. Abathile bababhali baphendula bathi, Mfundisi, ukhulume kahle, ngokuba babengasanasibindi sokumbuza lutho. Wayesethi kubo, basho kanjani ukuthi uKristu uyindodana kaDavide na? Lokhu uDavide uqobo uthi encwadini yamaHubo, Inkosi yami, enkosini yami, hlalani ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho zibe yisinabelo sezinyawo zakho. Ngakho uDavide umbiza ngokuthi inkosi. Pho uyindodana yakhe kanjani na? Besalalela abantu bonke wathi kubafundi bakhe, xwayani ababhali abafuna ukuhamba bembethe izingubo ezinde, bethanda ukubingelelwa ezigcawini nokuhlala phambili emasinagogeni nasezindaweni ezingenhla ekudleni, abadla izindlu zabefelokazi, bekhuleka isikhathi eside ngokuzenzisa. Laba bayakwamukeliswa ukulahlwa okukhulu.